Okay. This is day 1. We are shooting Ifuwana film. It's an action movie based on the drug lords. Watch the space we are coming. Nkunzi mfuthu. Nkunzi. Rebecca Skosana. Kufuwana ngumfazi kaZenzo. Uma ngabatshele mina igama lami ngikuJosephina. Josephina wakuphi? Aphane uDefontaine F. Oh, nokubizela kanjani? Unomhlekhabo. Unomhlekhabo. La uringano Senzo. Senzo. Yeah, kule movie uZenzo. Okay, udlala kuba yini kufuwana? I'm the late. Uma no Prime Legacy emidlalweni ngidlala indima kaStone. Ungustone. Stone lobhizi ngani Uyangithwenya lo. Oh, ngiyothonya. Umdlalo lo akekho dukuza njengoStone. Yeah. Ya uStone udlala i-character umuntu ebekaberekisana noZenzo, uZenzo the late. Sana mina ngihlala kwanza bayangazi. Babuza ukuthi bafana uligeyisana sonke ngibatsheleni angitholi. Khali bengubuzi umaleti wakwaSibiya ekhaya seDefontaine J. Namhlanje ngiliphoyisa ngizo investigator ekhabo batsheleni emzini ongathi ngiyathaharahe nakhulu enzikileko ngizoku investigate. Baba.